Wengane zakwethu ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video, igama lami ngingumsizi. Uthi ungathe osomatekisi baseNkandla kwaNgono ngaphansi noma-ke kwaBhekisizwe Taxi Association osolwa ngokudlwengula abafundi baseBizimali High School. Kuthiwa-ke osomatekisi bahlangane ndawonye ebusuku bayizolo ekhumbini-ke yodwa balibangisa-ke etsheni elimnyama ePinetown eThekwini noma-ke bayomlalela-ke uNyendle njengoba-ke bese bethola umkhondo wokuthi umsolwa ubhace-ke ngakhona. Bafike-ke eThekwini basebenzisana namaphoyisa ase-Mariannhill eThekwini, wabanjwa khona-ke manje amacala noma-ke abevulwe esiteshini ekhombe-ke eNkandla. Bawu-3 abafundi abadlwengulwe kule nyanga, abanye-ke baphunyuliwe, uboshiwe amaphoyisa noma kuboshwe-ke amaphoyisa aseThekwini. Baningi abakhale ngaye ey'nkundleni zokuxhumana noma abakhale ngaye kulolu daba-ke lokudlwengulwa kwabafundi lapha-ke esikoleni saseNkandla. Omunye-ke noma-ke omunye wabalandeli waveza ukuthi-ke impela inkulu-ke into ebangwa-ke nabantu abahlala lapha-ke eNkandla njengoba-ke kubukeka sengathi umphakathi-ke uyitheleke ngamanzi abandayo ngoba-ke kufunda iy'ngane zabantu-ke abangasibo-ke bakuleya ndawo. Ezinye-ke zey'nkulumo lezi abantu ababekade bekhomenta ngazo-ke lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Fisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono ukuthi wena cabangani ngalolu daba.